Mzansi reality story. Mama lo, tudla ntombi. Hawu. Awusiyena Mazwede? Awuyena Nkomosi? Hawu, uyena. Ungibone ngani? Ngibona ngesigqoko sika Elizabeth. Wow. Ake sihlale phansi sixoxe. Manxumalo, Zwide, awube ngiyini mina? Ngigeza ngezantsi wena ugeza ngasenhla. Awusuka madoda. Hey, wamuhle mama. Hey, ngiyakwamukela ke kuMzansi reality story. Hey, ngoba abantu baneyinkinga ezweni sakhile. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Akuyinkinga kuyafiwa. Hey, Ngeke uzuzibe. kusinda nongathwele. Wonke umuntu uyasendela. Bayasendela abantu mfethu. Hey, zithini ezakhe indaba zanamhlanje? Ha. Ungangibuzi nje ngosuku lanamuhla ngisema ngeliqala nje. Hawu. Ngithi ngiyaphuma nje ngisathi ngithi ngimela nje ngiyerenki ngiyogibela. Ngihlangana nomfana. Babhiza bamshaya ngemthwalo. Ngiyabuza bhuti yini inkinga? Uthi hayi sister phela manje inkinga ngikweleta uma-stand rent 3 months. Uyacaba? 3 months. 3 months. Inyanga zeti. 3 months wokugcwela. Ya, kwase. Ngifuna ukwazi. Kuyacaca phela ukuthi njengoba sebemxosha, shuthi akana solution. Lalela ke. Yabona ke, uthe ngikubone ngani? Ngathini mina? Ngathi ngikubone ngesigqoko sani sika Elizabeth. Kanti ke uElizabeth usuyishintshile impilo zabantu. Kofanele kumhlebele lo mbhemu umtshela ukuthi hey, shintsha impilo yakho uzokwazi ukukhokhela irent yakho uyiphushe nakwenye inyanga. Kanti kunjalo nje empilweni. Kanti uElizabeth uyishintshile impilo zabantu abaningi. Mana ke ngikuxoxele. Alukho usuku engilithanda njengolesihlanu kaElizabeth. Ngoba bakunikeza up to 150% kwi-first deposit match yakho. Lalela-ke ayikho into elula njengokuba ingxenye ka-Elizabeth njengokuthi nje ujoyine khona ngoba usebenzisa nje i-link elapha kwi-description futhi mase uhlangana neform ugcwalisa iform kalula nje kanjalo. Emva kwalokho akuna-deposit efunakalayo and usebenzisa nje our promo code okungumzansi 50 wenze sure ukuthi ufaka in capital letters. Mawudliwe, uElizabeth ukubuyisela 15% emalini okade ubheje ngayo. Okubaluleke nakho konke ilokho kufanele ukubambe. Elizabeth awujoyinwa futhi awudlalwa abantu abaneminyaka engaphansi kuka 18. Make sure ukuthi iminyaka yakho qala 18 yaphezulu.